Thokozelani Thokozelani kulotshwa kwamagama Thokozelani kulotshwa kwamagama nginibingelele babukela bathandi bakaZayoni. Namhlanje sizothi umculo noma namhlanje icwecwe elisha elithi thokozelani ukulotshwa kwegama. Ngisho njalo hayi bafowethu hayi thokozelani kwenzekile ungayiyela laphana ku Spotify uthi hey ungene kuthi khalakatha kuthi bafowethu digital yona yonke seyinayo lenkulumo. Ngifuna nje ukubonga kakhulu ibandla lonke njengoba nilibona ngomsebenzi walo omuhle kangaka. Ngifuna ukulibonga Mageba siyabonga kakhulu mntwana, siyabonga kakhulu nenikwenzile laphana njengoba izwe nje lonke likubuka laphana uphosa sengathi kungaphoseka nasey'nhliziyweni zabantu. Sengathi njengoba ephosa nje ulokhuza laphana uMageba njengoba ephosa kungathi kungawuhlala ey'nhliziyweni zabantu yiloyo nalowo kuhlale nje kuhlale lo moya phela oyingcwele. Bese ngibonga laphana ikhampani elingisiza induni Mthiya Ndabezitha. Hayi ngibonge kakhulu kahle kuthiwani mangabe ufuna ukuthi ngijabule ngesingisi. Alright Mthiya ngibonga kakhulu Ndabezitha. I'm happy ngale ndlela ukuthi angazi ukuthi ngingathini kodwa nje I think uyangizwa futhi I think uzoyithola kahle lenkulumo lena kodwa nje I'm happy bhuti. I'm happy kakhulu neteam yakho nje yonke ngibonge kakhulu. Maduzane ke bafowethu, maduzane kulandela ifull album lana nje kade ngisavula nje ngisazobavisa ukuthi vanini ukuthi kunani bengizonivisa nje kancane. Iyezi album maduzane ilandela phela le EP maduzane album izoqhamuka lana bengisazothi moyo omubi awukhweshe. Qhela moyo omubi bengizosho njalo nje kuphela ukuthi moyo omubi qhela kukhulu kuyeza baningi bazoyibuza ukuthi kanjani kodwa nje lapha engizoqhelisa nje umoya omubi. Sinosisi wethu laphana bathi usisifuthi Shongwe osendaweni yaseGoli kodwa phansi kwasi sibusisa ibandla lenkosi. Hayi phela bayapheka yakuhlebela bayapheka uzokuza hayi iloko nje bengizokusho bengikusho ibandla lesibusiso umsebenzi walo usahamba kahle kodwa sihamba kahle noma siwenza ngothando lukaNkulunkulu nangokuholwa umoya oyingcwele. Akusiyikho ukuthi sikuyi-competition because abantu noma namhlanje kaningi sebekuyi-competition. Abantu nabawungena nje kuthandazeni bangena nge-competition baya kuphi kuduma i-competition bese-ke lo moya oyingcwele usala ngemuva. Kanti kufuneka ukuthi phela singabikho kwi-competition kodwa sikwenza kube ukuthi sijabulisa abantu ngoba umuntu uma ebuka umculo noma ebuka umusic video wamaZayoni ukhona phela omunye nje oneliswa ukubuka athe kwaze kwajika enze njani uthokoziswa yiwo umculo thokoziswe nje hey webafowethu ukhona lo mfowethu lapha la evidweni nizombona bekuzungeza kuze kuthi uye lo ngiyanihlebela kungabe ngathi bese niyamtshela ningamtsheli uzazathi lapha hayi into eyenzeka la egalaji angisho la ngithi eyenzeka la egalaji hayi these days hayi uNkulunkulu anibusise uNkulunkulu anenzele konke lapha nje kwi-digital yakho hayi sesikhona makithi sesikhona umusa njalo kaNkulunkulu bafowethu. Mangabe simnxusa uNkulunkulu simcela ngithi Mageba uyasenzela asiphe zonke
iy'nhlangothi lapha nendaweni bathi eMlazi uthe umholi lo ubuya eMlazi sizoba nebranch lapho eMlazi sizoba nebranch lapho eMlazi nawo futhi ngithemba ukuthi izobe yenza kahle kakhulu Durban senizokhaveka ebandleni lesibusiso iDurban yonke sisimasondo lapho namasondo be ready my sister be ready ngalendlela le ukuthi mangithi let's hope uzongizwa be ready my girl be ready my sister be ready my mom my everything be ready uzokuzwa uNkulunkulu anibusise magebe ufuna ukuthini nje wena la ufisa ukubonga uthini engifisa ukuba nakho Nkosi yami siyabonga kakhulu kuko konke na ukuthi kuzo zonke izinto asikwenzi ngokuthanda kwethu kepha sikwenza ngokuthanda kaNkulunkulu kuko konke siphinde sibonge noBaba wethu ukusiphusha ngayo yonke indlela futhi engakuphushi ngokuqonda kwakhe ekuphusha ngokusuka kuNkulunkulu ongale ngaphezulu ingakho indumiso niyibona iyehlela sithi njengoba umholesho nje ukuthi umsebenzi useza khona umsebenzi ozayo nje futhi maduzane iful Abraham iyeza nje isendleleni maduzane mhlaleni ilindele kuthi kuko konke ke uma sihlabelela asiculeli izwe noma ukuthi sibukwe ngabantu kodwa konke kusuka ngaphansi kwendumiso ngaso sonke isikhathi umzalwane nomuntu ohlabelelayo akwazi ukuthi kuphuma ngaphansi kwendumiso noma mayikhipha akwazi ukuthi kuphuma ngaphansi kwendumiso and le ndumiso iya kuNkulunkulu siyabonga kakhulu umhlaba wonke sacela ukuthi nibuke nje nilalele nithokoze futhi njengoba ingoma isho ukuthi ithi thokozelana ukulotshwa kwamagama leyo nto leyo isho okukhulu kakhulu nani thokozeleni ke lena Nkosi yami siyabonga kakhulu Nkosi yami phela manje thokozelana ukulotshwa kwamagama uyazi ukuthi kukhona ukuthi ukube sesontweni noma ukube sendaweni yokukholwa kanti negama lakhe likalobeki thote esontweni uba nomsindo awulaleli awukhuzeki kanti igama alikalobeki bese ke baholi thina sengathi uNkulunkulu angakasiphe lokuchule nalokuthi sikwazi ukufunda izimo ukuthi hayi uhlushiswa ukuthi igama likabi khona wena njengomholi usheshe ubonda hayi igama lalencika alikalotshwa mase lilotshiwe izokwazi ngisho nje ukukhuzeka ihambela lapho uNkulunkulu anibusise uNkulunkulu anenzele kahle uNkulunkulu anenzele konke isibusiso ibandla lenkosi likhona lila eNewcastle ela i-headquarter yakhona ikhona la e7334 liphethwe khona la eGoli uyalithola eSwazini uyalithola nakya lapha eThekwini nakya awuboni ke nalapho sesifikile amen